asikhuleke. Nkosi ngiza kuwe ngiletha ubhuti Mandla abaningi bamazi ngomampintsha angazi-ke noma uyalazini lelo nkosi kodwa uyena lo ocule ingoma ethi ngiphuphe ngidiza athi ngiphuphe ngiwenile athi-ke wadlala Brabhiza athi wadlala I've touched the ceiling. Ithi inkosi ngibuyisele lapho ayethinta khona ama-ceiling lapho ayejabulile khona lapho ayenokuthula khona ngithi inkosi umbuyisele lapho ngithi kakhulu awume inkosi lapho uyena ubhuti Mandla bhuti Mandla uyanqamuka-ke inkosi kodwa ikhona ingoma yakhe ayithi siyanqamuka angazi ngigcinephi inkosi kodwa ngithi nje isihlandla sesithathu sophula inkosi ngenkemba yakho yasezulwini kube kuye kubhuti Mandla ukuthi uyafuna yena ukusithatha ayo-check ama-fingerprints ukuthi-ke sabani kodwa nkosi kakhulu letha ukuthula kulaba ababili ukuthi bayashayana-ke angazi inkosi noma mhlawumbe bavumelana nothina soshayana kulokhu kwethu mhlawumbe esikhundleni sokuhagana soshayana noma mhlawumbe basuke bethi bayahagana kuvele kushaneke ngephutha kodwa hayi inkosi ngenelela lapho ulethe ukuthula bafundise ukuhaga okuyikho ihagi yasezulwini ihagi elungileyo ube nabo-ke nkosi ngicela baba ukuthi ngisale sengibusisa nokudla ngoba sengiyacimeza manje ngiqinilokhu ngicimeza ngivula amehlo ngiphinde ngicimeze. Ngiyabonga lokudla osiphe khona manje uze phakade. Amen. Siyabonga.